In summary nje bafowethu ukuthi namhlanje besivakashele ubaba uDlamini igama lakhe kuthiwa uGugu lo okwavula udaba lwakhe lokuthi uboshelwe icala le rape athi akalenzanga. Baba uDlamini namanje usamile kulokho, kodwa angikusho ke ukuthi okwethu noma okwami njengomholi akukhona ukwahlulela noma ngithi uba no wrong uba no right. Okwami uqinisekisa ukuthi ubulungiswa buyenzeka. So uma ubaba uDlamini ukuthi uboshelwe icala ngalenzanga, kumzomele athole ubulungiswa. Njengamanje ke siyasizana nabafowethu esinabo umkhwanazo othuleleni kanye noThabani uMpungose Attorneys ukuzama ukuqinisekisa ukuthi ubaba uDlamini uyalithola usizo kwezomthetho ngokuthi kuzwakale ubufakazi obusha uma kuzokwenzeka ukuthi akwazi nakhululeka aphume aye emphakathini aphile wonke umuntu, ngoba uma ukuthi ampela ubaba uDlamini icala kalenzanga akumele ahlale ejele. So kumsebenzi wethu ukuqinisekisa ukuthi ubulungiswa buyenzeka. Ahlonipheke iprocess bafowethu, singavumeli ukuthi singene eindabeni zomndeni. Okwethu thina uqinisekisa ubulungiswa kuphela. Eyami interest ubulungiswa, angithathi side futhi angifuni ukuthi ngithi uba no right uba no wrong, kodwa kwami ukuthi ubaba uDlamini uma eboshelwe into angayenzanga kuzomela aphume lapha yana ejele, futhi sizoqinisekisa ukuthi uyaphuma ejele uma leli cala ngempela kuukuthi ubufakazi buyavela bokuthi icala akalenzanga aboshelwe lona. Yikho namhlanje umntayizela Maritzburg ngangithembisa ukuthi ngizosukuma ngizele mina, nangempela ke namhlanje sizile. Hayi ubaba uDlamini usamile bafowethu ukuthi akayenzanga lento.